isandla lomntwana. Kuthenya namhlanje Samarisburg eWini. Sizomfaka Mkhize uDade Amabutho. Sizodle njengohla lojwayelekile. Ungabhinqa nje wena unje ayike yibona indaba. Sibambe njalo ngomthetho omdala. Umthetho omdala sinyuka nabo siyaphashwa kwela. Bye shosha.
Fire!
Osekumphazamisa nje kakhulu angiyeke umuntu emali ngizikhulumela ngomlomo kodwa ngalo wamsindo enguzwa lapha sekuthi angimemeze ngayo umama uxoloke kancane wensizwa engazihloniphi induna wensizwa engazihloniphi induna khuluma intsha la manje mfeza ubutsha manje khuluma intsha engela mhlawumbe ngazi ngintsha nja ngikwazileke ukuthi ngiziveze umnjalo ngicela ukubingelela amakhosi ngokukhulu ukuhlonipheka lo msindo lona udala lana nidelela amakhosi nidelela induna anozibuza ensizweni engaziyo ngithi shanga mpela ikhanda mina Ngiyangizwa ngiyacela-ke nsizwa asihloniphaneni and ngiyagula mina uma ngengaphatha lena gula ngampela uma ngingazihloniphi induna ngithatha inhloniphi baba emakini ngisho niyacacaza nsizwa ake ngidluleke lapho nsizwa ngeke nithi kubona amakhosi lenzisho ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi nawe mfowethu ungaphathekanga sikonje ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya siphoxwe isimo sezulu isidawu sinezansi lapha insizwa la bezotshekethula khona akutshekethuleki ngiyazi ukuthi mangabe uphethe induku insizwa kuyaguleka njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakamthembu kwawukuthi isihloniphi ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi umsebenzi ukuthi kunjani abakamthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala okwami-ke ukuba ngidlulise ukubonga kwabakamthembu asebebekile inkulumo ukuthi kaMkhize baletha undodakazi wabo badolanga ngisho i-teaspoon kuleli bala ngifisa ukusho ukuthi uDedani'S lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhaya kitchen ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda umqamulela bakwethu ngingakhuluma mhlawumbe ngizengijike ethawini ngimemeza ugadlu lwentaba ubahamba bembuza bethi mfana ngowaphi ingalo uzihambile-ke ngenxa yezepolitiki niyazi gadlu lwentaba mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi ngampela kwenza njengoba ngiwubeka lolu mlando ubeka kabi ngibambe imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwe nje kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini uma ulalela ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlu lwentaba uzwelini ezalwa uzwelini ezalwa lo muntu
ugadule intaba bembongela umtezelo selu kwalina senu ufakazi bento lapho lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena ke uzalwa umvasho ukithiza tayibona ukithiza tayibona selo umvasho uzalwa usitimela usitimela yena ezalwa isitatimane sikaManombolo Ngizwe ngisho isitatimane sikaManombolo ukhokho wethu loyo osizalayo esizala nje nokhokho zitsizwa zakithi baye nabo nababafana ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke ngophela kushonile la ngiyanamlela ngizamunamlela kukona konke lokho engikhuluma kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona ngisho nobaba omncane abafowabo baba bukhulu bengizobasho bonke hayi ukuthi ngibajomba ngoba ngeya ngibuna indlela ukuthi ngicela basinamlela umnamlela wethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya insizwa amabutho umhlangene wonke insizwa ephuma eGoli insizwa ephuma oLundi kaNongoma bonke nje abasemzini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile umkhanya kude uyagugu nyoko uyagugu nyoko
mishona phansi. Okay.
Oh,
lapha phakathi komuzi wakoMkhize Embo la sikhona kuyiqhawe lethu kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natal emlandweni we-African National Congress udokotela ke uZweli Mkhize la iganisa khona indodana yakhe uDedani'S udokotela ukhabazela uZwelini malonakala linje aphathizwe uyayivumela siyabonga kakhulu ngenza kwethu isikhathi manini khona kumkhatha hey obala bashisa impepho isebela manini wangenza kwethu ayifishwa le nto ngayo izosindimasipala ngeke kulunga impepho what is group esikhalayo ngale akaphutha ukubala umuntu intombi ishalaphi intombi ethuza kwesizwa intombi isizwe nje intombi intombi salo esizwa handa umlando manje intombi ayintombi isizwa ulayino intombi wensizwa uDedani'S uZwelini aphathizwe igama lakhe akwazi ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amabhunu esivalele ngethemba lokuthi uKhongolose uzolikhulula lelizwe laseNingizimu Afrika kepha baba sebanelivumelwane ngale ngasese zokuthi amabhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho thina sinikeze nje ama-trophy nokwahla kwenyuka kulelizwe umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa uKhabazela akuyiyona ayisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifunda sawo kuphela uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika njengamanje ngicela insizwa uSusimpi Ngubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje unkulumo nje mfishane ka10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize sicela ubaba Ngubane asondele phambili Oh, my
Bathi kuza ntu obalekela Rakobe mikhodo obalekela Amakhosi nakithi ngibingelele wonke inkosi yami ngithi khona la ngilapha ngibingelele namakhosi wonke cha nenduna sensizwa mdidiyela umakhanya insizwe ephuma eGoli insizwe ephuma kaNongoma insizwa ephuma Olundi insizwa ephuma zonke indawo eMsinga lentombi zonke ngibone intombi esiyakuyona lena elokhuzeni ejozini emulayo ngomhla ka-30 uJulayi ikhona lana phakathi nendawo vele intombi kancane yakhona-ke ejozini ngithi angilofakaza lana msakazi ukuthi kantake ngenkosi angithi ekhona iy'nduna zangithi khona into engangiyikhulumile lapha kaNdimande sizofakaza konke-ke lokhu esasikusho ukuthi nangu uZweli namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uDedani'S ezalwa uZweli Mkhize sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizwa sasikhuluma lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele bumongameli umakhanya izotshela yonke inkulumo awudula ucele ngagcineni izobhala umakhanya ngiyabonga msakazi angazi umnembuzo wakobuza ukuthi uma ngabe kuvuka amacala sekwenza njani ngathi umfula sowuwela sesiye kona vele mafele bomongameli laba la KwaZulu Natal babeko macala awu simshela likhulu ihlombe eke ubaba eke Ngubane ngicela umshela likhulu ihlombe Khaba ukuthi semshadeni lapha wensizwa uDedani'S uZwelini linje aphathizwe igama lakhe kuyenzeka beparagraph engani negama laseMaritzburg ePeter Maritzburg isentence elide kunawo wonke South Africa eleli gama lala eMgungandlovu ondongayiboni njengoba-ke manje sidedela-ke induna ucele ukuba izofakaza ukuthi ngempela nje basihlangane nje lapha sizoshisa impepho emzini wakwaKhabazela ukuthi sidinga ukukhanya bakwethu lapha-ke eNingizimu Afrika iGoli iy'nduna zakhona azisikhanyisele Hawu ngiyabingelela mphakathi ngibingelela amakhosi ami wonke ngibingelele nenduna zonke nengihamba nazo okhulumayo uDumisani wakaCele esigodini saseMpande okhulumayo uDumisani wakaCele esigodini saseMpande kunkosi ushifu Susimpi wezuma njengoba siphumile siyiGoli cha siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDedani sithi-ke thina phelela Zulu ayihlangani imhlate yazanayo selonakeleke lelizwe maZulu mancamalala kodwa sangalungiseka futhi alonakele kakhulu kodwa lonakele kakhulu sangalungiseka siyabonga-ke nje ngihamba nenduna zami ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela sithi ayiphathe nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini liyasha impela ilizwe liyasha ilizwe seberani country ngathi barani fish and chips hayi asazi impela madoda cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthola ithuba ngibonge nje kakhulu impela mancamalala ngiyabonga
Awu siyabonga wengane kwethu simshale khulu ihlombe ubaba ucele uqhamuka umele induna zonke zase Johannesburg ezama hostel ahlukahlukene ngoba kufanele sicacise lokho induna lena emele ama hostel wonke aseGoli njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi bakwethu bacela ukuthi ukhabazela bayamthuma udokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke ezweni laseNingizimu Afrika olokhu inkosana kakhongolose ngokuphatha udokotela ulangalubalele Dube elele kwaSinatali ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena siyakhala-ke manje njengomongameli wamabhinqa mina mkhankasi mina ngumongameli already ngithi mina njengomongameli wamabhinqa ukhongolose iNingizimu Afrika yonkana the whole of South Africa if they can't fix their mess this year they are gone munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe ese-South Africa udokotela uZweli Mkhize babehluleka Polisi ukubosola politiki phambi kwamakhosi kodwa mamonakele kuyonakala ngenza kwethu besicela ke ukuthi ke sisabukela amakhosi amabili njengamanje inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi adinga ukuthi izwe lilungiswe siyabonga kakhulu wala wandofo wala wandofo yabazitha Ngubane Twitter put. It says a follower. Daily News. Angibingelele umuzi waka Mkhize bakhabazela bingelele induna zonke ikhona namakhosi akhona wonke induna zezinsizwa amabutho wonke intombi umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona umshana wakaMthembu size lapha nje size lapha nje uzocacisa indodana ekhabazela uDedani Mabhunu
nentokazi yakwamvelase. Sijabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lusihlanganise. Amakhosi wonke akhona lapha zokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka. Bake khona ney'ntombi, khona namabutho, siphelele. Sinisizwe sonke, njengoba amabutho ephuma enhla nasezansi. Silapha nje ukuzoseka. Nangu umfowethu ukhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe. Simdinga umholo njengaye osebenza eqhaza esimbonile ngamakhosi alapha KwaZulu-Natal. Siyafisa-ke ukuthi ukhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe South Africa. Siyamnikeza amandla ukuthi ahole lelizwe. Siyawubona umonakalo osudalekile kulelizwe. Ziningi izinto esesizibonile. Kushukela upetrol, asikwazi impilo yabantu inzima kakhulu. Siyamdinga umholo njengaye ozokwazi ukuthi ucabangele abantu, akwazi ukuthi abantu abahole ngeqiniso. Le ngubo-ke simnikeza yona, simnikeza amandla futhi sithi sonke emkhulekweni yethu asimbeke njengamaZulu yena simphakamisayo njenge-South Africa yonke. Sithathe lesi sikhundla sokuba abe ngumongameli asihole siyisizwe sase-South Africa. Cishe khona lapho sofikenela khona. Ngiyabonga. Ikunzambo itsho seyihlaba sayibopula zikhipha sibale ekhaya kubokasambo ugoqagoqa inyala ekhaya igijima ujikijela umuntu ngensundu kwaze basamadoda sebikelana ethi nomsomobi abavela mabandeni ugadu nezintaba umtshakajungela kwaZulu kwabaza amadoda pitoli usabela amabhuma mbizohlanye ungena kanjani kwazangezwa uzinte amahilela umbhobho yabachungela umagade nyelela inyama yakhoto sasangamanje hawini ababaza amadoda inganguthatha thonyamalala wabuya ngovivi wanyamalala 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 wona wasambo uma njalo gobe kasithando kabafela. Siyabonga kakhulu inyosi mangabeke ithuba ukukhabazela kanjena. Kuyaziwa ukuthi emlandweni waKwaZulu-Natal nasemlandweni wesizwe samaZulu, isizwe samaZulu isona esiyimpepho lezo zonke izizwe zama-Afrika, futhi siyithanda zonke izizwe ngoba umlando wethu uvumela ukwengamela zonke izizwe. Njengamanje-ke kuyaziwa ukuthi emlandweni ayikho inkunzi eyakwabekwa kwaZulu-Natal eyangakhonya ngaphandle mabesihlakazile. Sihlakaziwe noma singahlakazwanga asibumbaneni singama-Afrika sazi ukuthi yini inkunzi ezolamula lelizwe ukhabazela kamavovo uDkt. Mkhize abe umongameli. Makungenjalo yanyiza. Bacela-ke ukubuza ukuthi-ke mhlawumbe inkosi ekhona lapha uqabhashe uMadanga asondele phambili ukuthi njengomunye wamalunga kakhulu saqavile kule ndawo yakithi kwaZulu ngabe mhlawumbe lokho kushiwo ngamakhosi uyavuma noma uyakuphika yini uyabuza umthetho. Sicela-ke ubaba uBlose asondele phambili azosho ukuthi njengoba sikhuluma nje thina mina already sengumongameli, ngumongameli already. Wayazi ngasho ngathi ikhabazela ziyawujika izinto. Ubungqongqoshe undunankulu ungqongqoshe weminyaka ehlukahlukene kodwa mina ngavele ngaqhushe ngawumongameli. Namhlanje kuphethe mina nami ngizama ukusondeza kulezi ikhundla. Umongameli kufisela lento engiyizwayo. Ngiyelele Ndabezitha
amakhosi esizwe ney'nduna zonke ey'khona emgaqweni wakakhabazela. Ngibingelele osingaye esingabo la bese ngibingelele uGcwabe kaYihlandla ngokukhethekile. Nathi sizofakaza la ukuthi njengoba sisey'hlakeni ey'hlukene zaKwaZulu Natali kwezifunda ey'hlukene sikhuluma into eyodwa ukuthi noma ngabe kunjani kodwa kaYihlandla simfuna exokeme phezulu. Akusho-ke thina kusho iy'ntaka esikuzona ngabe zepolitiki ngabe iy'nhlangano eziy'mele kube umphakathi wonke nje wakhela KwaZulu Natali nesizwe sonke sase-South Africa. Kuyenzeka-ke ukuthi ngeyikhathi njengoba sifisa ukuthi okaGcwabe asihole bese kusuka iy'nhlaka ey'hlukahlukene kwezinye iy'fundazwe sey'fikile zazosikhulumisa njengabantu abaphethe le ndaba kaGcwabe ey'nhlakeni ey'hlukene. Zifikile iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eFree State, kwafika iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eNorth West, bafikile futhi abafowethu bey'nhlaka ey'hlukahlukene emazingeni angafani kusukela phansi kulokhali kuze kuyophuma phezulu abazokhuluma le ndaba. Awakapheli amasonto amabili ukade kufike abafowethu bey'nhlaka ey'suka amazingeni aphansi baze ziyophuma emqondweni abaqhamuka e-Eastern Cape. Awukapheli u2 months siqalile ukuba ney'ngxoxo nabafowethu baseMpumalanga. Engisho ukuthi-ke ngizama ukuqinisekisa ukuthi okaGcwabe kusho nje thina ngoba simthanda, kodwa kushizwe ngoba libona amagalelo ney'nto ey'ningi akubonakala ngathi kungafanele ukuthi ahambe ayoyihlengahlengise ukuze izwe lingaphunyuki libuyele la sasililande khona kanzima. Sisho njalo-ke Gcwabe ukuthi zimisele, siyazi ukuthi kwakuthatha isikhathi nokuthi uzuze uvume ukuthi sikuphakamise. Ake sijabuleleke nokuthi amakhosi wonke aseyibonile futhi asisekela. Uma ngabe iphethwe amakhosi kuthina isivusela uhlevane ngoba inhlangano ebusayo yayakhela esisekeleni samakhosi. Inhlangano ebusayo yayiholwa obaba uJohn Langalebeleni. Uma ngabe kunjalo-ke kusho ukuthi sihamba ngokuyiyona. Siyabonga kakhulu ke mfokabhlose amazwi asewabekile ngaphandle kokuphalisa amaseko nganza kwethu ke njengoba ke siyawahlahluba ke umfowethu sicela kumnikeza ubaba ukhabazela ithuba ngoba sazi ukuthi ngempela iyenqwaha ngoba kukhulunywe ngenhlonipho, kodwa ekugcineni kosuku mayethunywa isizwe sonke eke sakwaZulu nesizwe sama-Afrika wonkana eke ukuba ayothumbulula umonakalo osubonakele. Angiboni mina kufanele-ke abe ngempela ngaphikisana nalokho. Cela ukunikeza ubaba eke uZwelini ithuba eke ukuthi akwazi ukuthi-ke akhulume. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyafisa ukubingelela amakhosi phakathi kwethu, amakhosi avela kuzo zonke iy'funda zalapha KwaZulu Natal. Ngiyafisa ukubonga bezitha, siyabonga ukuthi nisihloniphe, izoba ingxenye nathi namhlanje. Bonke iy'nduna ezikhona ezivela kulo lonke lalapha KwaZulu Natal lezi ezivela eGauteng. Ngizwile ke bebeka lapho ukuthi ey'nduna eziningi ezivela emahostela ahlukene eziphakathi kwethu. Ngiyafisa ukubonga kakhulu. Ngifisa ukunibonga nokho ukuthi nibe khona phakathi komuzi wami Mkhize ekutheni nizosibambisa umsebenzi obuwenzile.
kodwa ke ngifisa ukudlulisa futhi abaholi abakhona abavele enhlangene ezihlukene zobuholi phakathi kwenhlangano zikakhongolose nomphakathi. Yebo ke ngizobeka nje izwi elifishane lokuthi amakhosi asekangikhulumisa yobebeka namhlanje enduna sezizaphimisela. Siye sithi ke uma kukhulunywa lolu daba sithi cha kuhle kwazeka ukuthi sikhuluma ngodaba oluphakathi kwenhlaka zikakhongolose okufanele ke thina siphendule uma sesibuzwa yibo noma sesithunywa yibo. Kodwa siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikusho, siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikufisa ukuba kwenzeke. Esingakubeka nje ukuthi inhlaka ke lezo zikakhongolose ezokwenza zihlangane zixoxe, kodwa uma ziza kithi zizokhuluma nathi thina ke singakubeka ukuthi selokhu sazinikela ekusebenzeleni umphakathi. Sazinikela ekutheni uma selokhu abantu besahlupheka kukhona ukungalingani, abantu bexakwe ukungatholi imisebenzi, bexakwe ubugebengu, bexakwe ukuthi umnotho awukho ezandleni zabo. Konke lokho sikubona kuyinto ebalulekile ukuthi siqhubeke ukusebenzela umphakathi. Sawusebenzela kumphakathi kungakabi lula, kusekhona isimo sengcindezelo, kusekhona ukulinyazwa, ukuboshwa nazo zonke izinto. Sisayoqhubeka-ke nokusebenzela umphakathi. Siyafisa ukusho ukuthi lapho umphakathi usithuma khona siyohlala sihlonipha ukuthi sibe khona. Engifisa ukudlula kubona-ke ukuthi